Wow, kwazi kwangukudla. Yinde. Sendi yothi kubo. Feza. Kodwa mnandi feza. Yinde. Lisolothando. Yinde ngibonayo. Enye into mina ngiyinika umngani wami uyithole komunye umama. Kwami funa ntho kwami ukuthi into kamngani wakho le yini lisoluthe ebhaliwe lento. Ngiyayazi lento le ibhalwa izinyanga, izangoma, abathandazi, yini nabanye abantu abasiza abantu. Hayi mina lento bengiyithengele mina. Bayifuna la kwami. Abe ngithi ngizoyifakela Akusakufuni. Kuwanga ngidla lento mina. Mina lento bengithi ngifuna ukuyidlisa mina. Hayi. Bengifuna ukuyidlisa mina ngoba senginongayithandi nje nami ngifuna ukuyithanda njengamanye amantombazane buka nezinwele angizenzile. Ayikho lento oyishoyo. Ubufuna ukudlisa mina ngoba nginomuzi omkhulu nomfazi omlungu. Wrong lento. Ufuna ukuchitha umfazi omlungu umuntu okukhokhela imali. Hayi bo mina bengizoyidlisa mina ngempela senginongayithandi nje bengithi nami ngifuna ukuyithanda njengamanye abantu besifazane. Hayi lento bakhifa ugqokela izibuko ngempela ngeke ngikwazi ukuyimela lento futhi angiyikhomule lento ifuna nje ngibheke nje direct. Thenje ukangaki ngidla lento leyo like hayi bo mina benge ngize ngifakele under my nose la. Mina ukuba ngangifuna ukudlisa mina ngabe kade ngakudlisa wangishada. Mina bengizoyidlisa mina kulento buka nje nezipho zami injani. Awuyidle ngibona. Awuyidle kusaphuza amanda lapha awuyidle ufuna ukubona singasekho lento ufuna ukubona beka kuyisa khona leyo nto uzongibona ukuthi ufana nabo uzokhopha uzolutshwana. Futhi uyaphela nomsebenzi. Ngeke uzuphela umsebenzi. Ngoba bathi into stas. Mekuphela umsebenzi nomshado wakho uzophela ngoba ngizokhipha indaba. Asikhuluma kahle sikahlala lapha sithenge umsini. Ngeke ngize ngihlale mina. Angazi wrong uphi umuntu mayithekela idlisa efuna ukuyidlisa yena nami ngiyathanda ukuyithanda njengabanye abantu. Manje lidliso liqondane nawe phela. Mina ngiyantshela nje ukuthi mina bengithekele lidlisa ngithi ngifuna ukuyidlisa mina. Ngicabanga ukuthi angijabuli nami nginibona nina nibahle niyithanda. Hayi wena muhle kodwa hayi lento ichaza ukuthi nje usungavela kodwa uyazi yangithetha ngempela lento iphi phone nami la ngifuna yema unkosikazi uphi. Anginandaba mina ukuthi uphi unkosikazi wakho ukuthi aqhaze kwenza ukuthi uvuke nje ungayithandi umuntu uvuke uphelele uthanda. Hayi dliseke manje dliseke ngoba uthi dlisa kusenandaba ke manje lento akuhlelise phela ukuthi wahamba enyangeni uphinde uthatha umuthi udlise wena owezwa leyo nto. Ningabi izinto ongakazuziswe senzekayo. Ayi asangisazi ke manje busuyifakile lento la ngilambe kabi. Idla ufuna ukudla ngithi nami uyadla ukazi ukuzwa ukuthi ubani oseke wafaka ukuzudla. Ay. Injani lento yababa nomenzani nenzani ngilambe kabi phela ngo. Ya yenza njani? Uyajabula. Hayi kona ukwenzile kodwa ayangeke. Hayi ngeke uthi ngekamereni ngikhumbula yabona umfuna ukuqhubeka senze lento esenzayo cela ukuthi nje uyeke yonke lento oyenzayo. Thatha lo muthi wakho wedliso lothando ulahlele. Ngifuna uyibone lento la ekhaya. Ulahla nawe mhla walahla umfazi wakho. Uthini? Ngikuswini. Shongo lutho ngikhuluma ngedwa. Umuntu sengaza Hayibo manje ngenze njani mina? Khuluma naye phela musana ukukhuluma nami. Phela ngeke ngimforce ngenkani. Hayibo ngenze njani? Fly. Nangu ugogo wakhe efika la kumina ngephupho. uthini? Utsifanele ungishade. Uba ukwaze lapho logogo. Angasho ukuthi kini bangithandile uthi ugogo wakho kufanele ungishade. Uthi uma ungangishada uzophelela umsebenzi. Uthi zonke izinto zakho izophela uma ungangishada. Ugogo mabalo loyo. Angimbonanga ukuthi bekuyisalukazana esifishane esimhloshana. Simbo. Ugogo uMalithulu lo uyabhetha ngiyamazi oyivele ethakatha lo thakatha. Akathakathi uthi uzokulethela izinhlanhla uzothola namathenda uma ungishada.
awuphendula lo mbuzo uthi kuphi njengamanje ayichazi kahle le ngangingene mina lento indaba yomagogo ngiyamazi ayikhohlakele kabi yagogo ayibeke manje mina ngenze njani ke ngoba amadlozi akhe lokho efika la kumina ebusuku ngilele Jesu angene kanjani amadlozi kwena angasho ukuthi bayangithanda bayabona ukuthi fanele ngibe isibongo sakho bayabona ukuthi fanele ngibe womndeni bathi angivusa umuzi wakini yazi avuthanda ukuhlukumeza abantu yazi ngiyavuka nje ebusuku manje and ngikhathele phezulu umsebenzi ade ngiwenza uyangiphazamisa manje mina nami ayikho into engizoyenza ukuthi uzofanele ungishade phela nami ngeke ngilongihlushwa abantu bakini bengifikele ebusuku la somele ungishade nje ayikho into ezokwenzeka awuvuki uyoshalela lapha ngaphandle igceke elingcole kabi ngeke uvuke ungakavumi ukuthi uzongishada ngoba amabhadi akini azongena kumina uma ungangishadi uthi lo gogo mekushadwa kwenze njani uba usho kanjani leyo nto uthi ngishade uthi noma ungakhokha into encane nje ekhaya ungishade bese kunyobuya ukukhokhe ukuphi uthi noma singaya kamanje nje singababiza abasekhaya uma ungishadile nje yona into ayifunayo yazomkhatha nomedem wena yazi nje yamamede engawazi la hayi wena ngazi awuthatha kona vele yes umnandi yangikhola ukuthi umnandi kodwa ayikheke man hayi awungiyeke awulali uhlwane nalamadlozi ala ekhaya izophela ke inhlanhla zakho ngoba uma ungangishada udina abantu bakini abangasekho umuntu ongasekho akaphazanyiswa uma ecela into uyenzelwe hey man ngicela ukulala man Thenjiwe yazi ke nami ukuthi uzokwenzeka kanjani kodwa nje kuzomela ungishade yabo dimolo ukhuluma kanje uzongena lo mama umlungu wala ekhaya futhi abakini bathanda mina ungambuza unkosikazi wakhe akaza ukuphushwa yimina abantu bakini bona abaza kumina babathanda mina awe manga sengayiyala ubona uvela ungabusaphinde unginike lento manginanda phela mina noma ngingangabe ngisakunika kodwa kuzofanele ungishade kusho mina yini ngoba kusho abantu abakini imina yini ngithe ugogo wakhe akeze kumina ugogo wakhe uyifikele mina ngiyilalela wathi fanele ngikutshela ukuthi fanele ungishade manje mina fanele ngenze njani usuyahlala Thendi ke mina ngize ngikwazi ukuthi ngiphikisane nabantu abangasekho angifuni ulaka lweyidalwa luze lidinelwe mina ngiphethelwe into zami kufanele ungishade nje ayikho into ozoyenza isikhathi khona manje ngiyaphetha isikhathi asengivumela ukuthi sibe la manje or siphinde sishaye iqhude ke musulwa ngeke ngishaye iqhude ungakavumi ukuthi uzobalalela abantu bakini abangasekho hayi ngabalalela masunginike nje upikilini kufanele qala uvume ukuthi uzongishada ithi ke nje gathi phela kusho mina ukuthi ngishade kusho bona basho ukuthi asenze iqhude bakwazelaphi kodwa bakwazelaphi mfethu malithulu yazo malithulu bathakatha basebefika ngiyabonga kakhulu le senza manje ngisacela ukuthi ukuyiwasha izitsha lapha ngokuyazi umede kayise ngihambe awungayisho leyo nto ukuhlala lana na phela wena nje basisenze lento esiyenzayo sokuyi overtime angithi ngiyikhokhele overtime emafamily bayakhokhele overtime nawe sokuyi overtime njengamanje ngithi buyela kwi normal time uyogeza izitsha usule phansi njengoba uhlezi wenza nje uyazi umedem uyazi sokubona ke sekumela ngazi phela nami angithi nami ngiyamazi ini uyamazi uthoko wena ufasishina leni haya angisamsabi phela kusayena umedem kuphela usewusta wami sekufanele angazi nami no ayabona into abazostar haya ngingene leyo nto lalela ngizoqoshwa wakwaxoshwa you gonna be fired this is wrong kube mnandi sharp hamba ugeza izitsha sizobuya senze ngize ngenze leyo nto kangazi naye nami ngiyamazi futhi imdala nje kunawe awufanelani naye ufanelana nami unemali yazi ngoqobanisa nonkosikazi wami lezo nemali kodwa nami khona enginakho nganakho awakwazi ukumuva njengama ngithi empedeni njobe ihlulela na kwasha izitsha nje yabo ngiyamuva bona kumele angazi awushawo iqhude phele khathele uyena ecabanga ukuthi ungcono ngishaya iqhude engakafiki ngishaya iqhude manje sekufanele umtshele ngami unqobela leqhude yabo gezi izitsha futhi ayikeke ngiyiwashi sayiwashi izitsha sekumuntu wakho khathele nami ukucasha ngize ngihlale wena
Hayi, azawuchitha ukuthi inkonyane madoda othi ngiyilalele. Ungamtsheli ngami wami ngeredweni mina ngibatshela. Ubhalela nasemaphepheni. Uthini? Ngisho ukuthi umqashi kulendlini. Kodwa wathathwa hayi. Lokusawuphatha umsebenzi lo i-overtime nje ngikutshelile nje. Niyasefactor bafika uwenze overtime abanye abasebenzi bayazi ukuthi wena wenza overtime nafanele lazi ngami manje. Ngikhathele. Sekumele angazi. Hayi okay. Alright, uthi ngiqoke ngizomtshela. Ufuna umtshela mina. Hamba umlinde sithi ngumngeza. Bengimlinde sithi ngumsomlinda la ngithi nawe angidlele sithi ngumngidlela la. Naye kumele azila. Uthi ngiyogeza. Ngeke uzogeza ngifuna futhi usanuka mina. Angithi wena uthanda belungu nje. No, awulazi leculo lethi. It don't matter if you black or Ngiyakutshela engathi zokuqhunza. Andaba bekuzobe yakho. Kodwa umedeyo. Ngiyakwazi wena ukusuthule. Hayi kholeyo ngithi I'm sure uyapreventa yofaka amaphilisi akhona lo. Isikoni ngisishayile. Isikoni ngisishaya uyangazi usikoni master ngiyadabula nje manje nawe uyakhanyisa manje. Hawu. But ungamilithi manje. Sikona mina ngize ngiprevent angifuni ukuba manje. Ayo usukube nje nako wena sithi sikala kahle into emnandi musu lokho unkatathu ngiyakha phela ubukhumbula ukuthi wena uyisigashi yonke lento engiyenzayo kusakufana kuhambe lapha emagameni ami ukuthi yimini ubazi la hawa ngosengazafika ngempela lo mama lo hey stand off mutas ngala manje asinengothola amakhondom la unayo iphethe lapha. Khathele wena ufuna ungidla ngecondom. Yini yenza ukuthi ungangithembi mina? Hawu ngiyokuthemba ukuthi phela manje nami uyazi ukuthi mina ngumuntu osebenzisa icondom la kuwena. Khona into wrong yini ngami? Ayikho into wrong ngawe Thenjiwe ngithema ikhona icondom letha. Khathele nami ngisafuna ubhanana ongahlutshiwe. Khathele udliwa ngosweet onophepha. Ubona lo ngisho lento yami uyusweet. Encane ngale yonke ukuthi ngayibiza ngosweet. Mayibo. Ubhanana wakho. Ngeke nje nami. Keke lami akuyona i-microwave ihamba ifudumeza zonke ama-sausage akojwayelana nama-plastic. Yazi umuntu yazithenjiwe angazi ngakuthola kanjani. Yazi ukuthi angazi uyofunani la. Kodwa ngiyazi ukuthi ufunani kuwena. Manje ngithi azizama ukuthola nje okuyiplastikana noma plastic wesinkwa. Angifune plastic mina sengiyi-straight sakho. Omakhapheni ofanele usebenzise kubona leyo nto ngeke ngikwazi ukuba straight wena ngeke ukwazi ukuba straight uyasazi inkinga zami. Hamba kolala nabantu bakho-ke unenkinga. No phela ngifuna wena mina bengithi azizame noma ngeplastic yesinkwa sizobona ngezansi angeke ukuthi phela ukhomba. Ngeke nje ngeke fanele ungitruste manje kade sazwana sokuphela isikhathi eside kangaka akangitrust namanje. That is why ngithi asenze noma ngeplastic khona ungeke uzulokhu uba nenkinga lezokhulelwa what. Ungandaba nakukhulelwa mina umuntu umthanda uyathanda vele akhulelwe. Usabani? Ubone ngathi mina ngizokugulisa. Hayi ngisho njalo ayagula ubuso bakho mina ngculaza mina AIDS mina standard lento STD awuyabonakala ufresh. Hey kodwa ngeke phethe ifanele ngiyithole icondom awukahle uthi nje. Mina ngeke usalidla ikhekhe lami ungabe ukuthi awungithembi. Impukane ifele obisini. Ayizo impukane enjani engafuni ungena. Ungasho kanjani leyo nto? Kodwa Thenjiwe awucabangi. Mengase kwenze ngempela uvela ukhulelwe or ube contains ngala yabona nginamabhizinisi mina nginenkinga ngiyahamba ngiyaphuma ngiyaphesheya ngiyabuya. Hayingeke. Manje ubona ukuthi mina ngikho good enough ukuthi ngibe uma wengane yakho. Umuntu umthanda vele into yokuqala oyifunayo ukwenza ingane naye. Indaba njalo ufuna ukucomparation ngabe wena unika lento ngigaxe plastic siqede uphuma uhambe uyosebenza. Ngize ngikunike nje ungakangithembi ufuna ungithembe nami ungitrust ukwazi ukuthi ulala nami uyazi ukuthi ulala nami ngoba ungithanda. Angazi ukuthi usabani ukudla ikhekhe lami ungaqokile. Angeke nje ngizengena. Anginankinga nempunculo ungashaya impunculo la ngashaya isikuni ngashaya uplantation. But
inkinga ukuthi nginomndeni ngibhekile fanele yabo manje nami usuba extra sauce extra Isithembu sivumelekile South Africa ngeke nje namkhathela ikhekhe lami lodliwa ngoplastic ngeke nje ngibe lesithembi nawe uhlanya ngempela ke wena makuthiwa khona umuntu ohlanyayo uwena hamba kuyolala nabaphilayo ngithi mina ngiyahlanya hamba ufuna abaphilayo kozolala ngiyadlala phela ngisho ukuthi uhlanya ngaleyo ndlela mawuthi uyadlala phela ngiyeke indaba yekhondom ungidle nje nami njengabanye abayi-threat abathandwayo ujesu wami kaze wathathwa futhi umuntu ulala yedwa mani ulale wedwa nje angazi ukuthi ulisabani ikhekhe lami ngoba wafika ngekhekhe kume ukuthi liyakugulisa kulutho vele uyohamba ngalo sengizwile iyabuya kusacabanga uhlala umuntu mina la khathele nje nami ukuba umakhwapheni awalibona wena iphilisi elidliwa lisebhokisini khathele nje mina ufuna nje fanele ungithande ungidle nje njengoba nginjalo nawe njengoba unjalo angishongo ukuthi uyagula or angisho lutho uyezwa ngithi ngisacabanga ilento ungenzisa yona wafa death wish awuthingene endli ya kwenze njani ngicela ungaqala ungene ngaphakathi yini khona feel uthi udokotela ngipregnant ini phoza la kumina kanti ngilala nobani awunayo nama boyfriend wena hayibo uwena umuntu wami hayi mhlola bo yabona ke ilento engakufuneli yona lethenjiwe mani yazi ngoba ngiyazi lento osho mina ngifaka condom mina habe bengenza lento engisongibona hey manje khathi qhubha icondom awuthi kwenzekani mawuthi qhubha ibhelu ndele ngani nini oh kanti nibuye nenze izinto ningaboni nokuthi kwenzekani hey thenjiwe umithi super ngibithi so wena ngilala nawe nje thenjiwe wena usukulala nami ucabanga ukuthi kuzophumani sukuthi uzongilala nje bese kuphuma iPhone 6 phuma ingane uma ulala nomuntu usuke uyi-overtime le ukusokumsebenzi njengoba usebenza la khwana ekhaya nami usukusebenza lento ngeke zimithise ngeke ngangimithisi ngoba iyangena ngenani ha uzoyondla ke mina yami hayi mina ngisamaza popo nje into ejwayelekile ngiyasazi ayikho yonke lento popo hayi asazi ke ngoba yami ingane uzoyondla kuzofanele uhambe nje ekhaya uyogeza umuzi uyoxolisa ngeke mina ngidlale wena thenjiwe ngibuza ukuthi umithe kanjani cela ungichazele ukuthi kwenzeke kanjani moya ongcwele manje ucathi mina ngimithi so wena angenanga umoya ogcwele la kwangena wena washiya ingane uzoyikhokhela ke yami ingane uzoyikhokha imali yesondlo uzoyekhaya uyongikhipha ehlazweni uzoyikhokha imali yokugeza umuzi uzoyikhokha imvula mlomo uzokhokha nje konke ngobani kangaka hey wena wawuthi siyalala nje akukho into ezokwenzeka thenjiwe ngicela ungena la angazafike lo mfazi ngoba manje mina afika lo mfazi lo sizoba senkingeni awungeni ungavumile ukuthi sise sakho phela ukuthi ingane yakhuliswa mekuthi uyimina ngingayikhulisa ingane manje la endlini yakho uzofanele uqale uvume ukuthi uzoya ekhaya uyoxolisa hey yazi nawe thenjiwe usube nenkinga eziningi yazi thenjiwe okokuqala nje asikho izinto okukhulelwe wena ibu okhulelwe wena ungenza isilimo phela ukukhulela uqala usuno 9 months usunesikhathi esingakanani ukukhulelwa uthe udokotela 6 weeks ha angiphesheya nje lapho masasike futhi wena khona umuntu olala naye la ubhemfalo ugarden boy wala ekhaya angilali namuntu mina ngilala nawe kuphela ngiyayazi type siyami ngeke ngilale no garden boy mina hey type siyami amadoda asebenzayo phela mina ngumuntu osebenzayo oyiphethe kahle onomuzi wakhe enento zakhe awukwazi thenjiwe ukuthi wena uqhamuke manje usuzoba nengane yami wena yonke into esengisebenze kangaka angithi umuntu ufanele abe nezinto zakhe abe nezimoto zakhe nomuzi wakhe aphinde abe nezingane zakhe sengiqalileke ngiyakwakhela izingane zakhe yakho thenjiwe yakho asasike ngoba uyenzile uma ungayifuna ingane yami kangafanele udle ikhekhe lami jiza ayilona limnandi ayileli khekhe ayilati dalpela isho hayi but sithi ubuye ucabangise kahle lento contact abortion uzame lapha ingeka hlangana le ngiyenze mina leyo nto ehambisana nosiko lami lalela ke thenjiwe ngicela ungene la ngibingelela umawala ekhaya and then ubuye ungivashele siqoqe kahle lento okay wazi kodwa ukuthi mina ngizoyikhipha indaba uma ungayi ekhaya ukoxolisa
okuphela yonke into okuphela kwayimoto nalowo muzi Thenjiwe yazi ngiyakuzwa. ngokukhipha emaphepheni ngisho ukuthi ubasulala nesisebenzi Wathi kumele ngiphume ngihambe la ayikho lento engihlalele la ekhaya yazi. hlala wena mina I'm sure uzojabula ke manje Thenjiwe uyabo. Ngoba angifisi nangilodwa ilanga lomfazi womlungu abone ukuthi ingane yami, okay? Into esengiyenzile, the reason why I brought you here. Yeah. Muzi wakho wonke. ngize ngiyikhole leyo nto umuzi ungakapheli ufuna ukuthi ubona amaphepha ebhalwe igama lami Thenjiwe ngithi mina umuzi wakho lo uzohlala nayo lengane la. Ungaphinde utshele umfazi or wenze noma yini ezohlanganisa lengane nami yazi umfazi wami. Kufanele uqale unginika amaphepha ngibone ukuthi umuzi ubhalwe ngami yini. Phela Thenjiwe awukade wathathwa. Umuzi usakhiwa itina sazoplastelwa kusazofukela amawindi nefurniture. Ngizoqhubeka ke mina ngisebenze ngihlale kwakho uma kuukuthi awusheshisi futhi angazi ke ngoba ngangingaphezulu ingane izophuma ifana nawe uzobona ukuchaza kanjani umfazi wakho. Thenjiwe wawungaphezulu ke kodwa ikhona into ukuthi izofana nami. Vele iyenzeka. Yazi Thenjiwe senza nje. Ngicela uyeke manje ukusebenza lapha kwami. Okay? Muyeka uzongena emzini wakho. Okay? Bese yonke into ibuyela esimini. Kuba nje ubona ukuqhubeka kulokhu wehle wenyuke lapha ekitchen nasema sitting room. Unkosikazi ugcine kubuzile ngiyakwazi wena ukuthi uyahlanya la ekhanda uThenjiwe ohlanyayo. Anginandaba mina ukuthi unkosikazi wakho ubuzani kodwa mina ngikushoyo ukuthi uma ungabe ufuna ukuthi ngiphume kwakho kofanele usheshiswe lo muzi usheshe wakhiwe uqedwe. Ngizosheshisa ngiyakutshela nje ngizosheshisa ngiyakutshela Thenjiwe ngiyakutshela ngizosheshisa okay ngizosheshisa Mhlangathola ukhiye namaphepha la ngoyeka khona umsebenzi. Ngiyeke nje ngingakawuthola ukhiye. Ufuna ukhiye ube sephaketheni lami bese ngiyazi ukuthi sengiyisafe sengiyawuyeka umsebenzi. Hey, yazi isikhathi sangishathe nje kodwa yazi wena yazi into yazi mhlambe wena enye into oyidingayo. Singakukhombisa la makamelo la. Ubone ukuthi mangakanani makhulu kangakanani. Mhlambe khona indawo esingayithola siphinde sithokozise. Mhlambe yona nje. Uthi ngifuna wazi ukuthi angifangeyithanda lento yakho ukuthi lokhu unyamalala ngazi lengane ucabanga ukuthi ikhuliswe uba ngoba fanele siyikhulise. Ngiyakudinga nje imali, ngiyakudinga nje imali yokuthi uye esibhedlela uye kodokotela abaphambili futhi. Ingane ayikhuliswa imali kuphela. Wathi if ingane yami mhlawumbe inomlenze owodwa fanele ngabe senze omunye umlenze wena ubhizi ngoba nomfazi wakho. Musu ukuqalekisa ingane yabantu. Ingane yabani le? Eyama ngithi. Ingane yami. Ayi ingane yabantu, ingane yami kodwa kube sophuma empela isingeke. Ngibona mina ngihamba nje sorry akuyona ingane yami mina ngeke wangibona ngihamba nje mina ngiyahamba mina kanje. Wangibona ngithi. Into engiyishoyo nje mina ukuthi lengane izophuma efana nawe futhi kuzofanele siqhubeke siyikhulise. Okay Thenjiwe ngicela ukuphuma yazini manje. Ngizophuthuma kwenye meeting la konje ngiyaphi? Ya ngiye German. Bese Ungabithisi umuntu ke kuleyo meeting. Nkulunkulu wami akusala ubheka umuzi wakho lo ubone ukuthi wenza kanjani. Ngeke ngimele le ndaba yale. Thenjiwe yazi vele phathwe ikhaya. Hayi. Ngathemba uzojabula manje Thenjiwe wami. Sozoyeka nomsebenzi. Na umuzi uyaqhubeka. Uyabona amagaraji akho ukuthengela nemoto mhlawumbe uzofuna ukuhlala ngala abangani bakho bahlale ngala. Bese uhlukana namphansi manje. Ngifuna ukubona ngamaphepha ngifuna ukufana nalama celebrity ahlala ethathengelwe imizi kanokusho kanti imizi ya rent. Thenjiwe. Ngithe kuwena umuzi wakho nje lo. Yazi Thenjiwe sengikhipha imali yazi ngichitha imali eningi kangakanani. Angayazi umfazi wami. Ngalo umuzi wakho la. Manje futhi uzongitshela into ungayazi. Yazi uyahlanyana ikhanda wena Thenjiwe futhi yabo ukuthi uhlanya kanje nale gane izophuma ihlanya angimfundi eduze kwami sengicabange kahle ngeke. Mase kumele siyobhala phansi into ebhalwe phansi yomthetho ukuthi imali yomuzi yonke umuzi nje wonke owami. Nephela akhele wena lo muzi uthi uyabona wonke sizopenda manje usuyangena. Umlomo uyalithenda ibhanoyi mina ngifuna umuzi. Umlomo nje uyalithenga ibhanoyi umuntu athi nje yakho kanti isabhalwe ngaye ngobona ngamaphepha mina bese sibuya kummeli ukuthi umuzi owami. Oqala uyahluleka nje nokungithengela into engiyithandiswayo. Yini oyithandiswayo? Thandiswa i-airtime. Leka 250 1000 ka 8000 ngeke ngimele mina lento awudli wena ngani izoba njani?
Anginandaba phela nami angizenza ukuthi ngithandiswe i-airtime ingane yakhe esuka ifuna yona. Yini enyoyifuna ngempela? Umuntu opregnant akayikhetheli ukuthi uzothandiswana. Nami Pregnant. Hayi pregnant. Yes. Kodwa kusala yingane. Asithenjiwe. Cela usho zonke izinto ufuna ngikwenzelisa. Manje. Uphume kimi. Ufuna unginike amaphepha omuzi. Ufuna ungithengele imoto. Ufuna ukuthi ungilamanisise nalengane. Hayibo! Ngeke ngibe nengane eyodwa emzini omkhulu kangaka. Ngizokutholela indoda ezokuthanda. Kunjani lokho? Phela nami fanele ngicabangele ukuthi nami nginama feelings, so fanele nami ngibe nendoda engiyithandayo, mina ngithanda wena. Thenjiwe okay. Ufuna imoto. Ufuna umuzi. Ngeke uyithole kodwa enye ingane. Bese kusho ukuthi umfazi wakho uzokwazi ke ngoba nami ingane yami izodlala ngani. Na ifuna umuntu wakho bezodlala naye. Hayi bona zona ihlobo zakinzela emafarm la uyibiza ezogcwala la kulomuzi othengwe yimini owakhiwa yimini. Ihlobo zamayona itype siyami nami ngifuna uba nabangani abasezingeni lami. Yabona mina Kuthenjiwe angisengi indaba yakho yazo. La umuzi wakho. Yazo. Into enye oyifunayo usungithinta ngocingo. As long as usangena la kumina uzoyingena. Hamba ubheka umuzi wakho lapha phakathi yakakho umuntu okuphathisa ikhanda njengale ngane. Hayi. Ahlala wena mina la uzoyenza yonke into engiyifunayo.